ukhohliwe Khuzwayo uqhamuka eBhamshela. Ngizobonga uNkulunkulu indlela angisize ngayo ngoba mina bengumuntu othanda futhi ngiphuma ekhaya ebelingakhonzi uJesu. Bekukhonza amadlozi kodwa uNkulunkulu mina wangisiza wangikhipha kukhonkonke ney'nyanga bey'ngena zihlukene kodwa mina uNkulunkulu wangisiza kukhonkonke lokho. Elokuthi wangisiza kanjani uNkulunkulu ngayivumela enhlizweni yami ngathatha uJesu ngamkhonza ngase ngiyamthanda ngenza njengalokhu ngifundiswa ebandleni. Uma ngisuka lapho ngase ngicela uNkulunkulu angisize empilweni yami yonke. Ngelinye ilanga sihlangene siwumndeni ngafike ngasho nje ngathi cha mina ngisangeni. uNkulunkulu futhi wangisiza wangikhiphela uvalo ngahamba ngayohlala endlini ngedwa kukhona njalo kusebusuku lapho behlangene ngingekho endlini khona ngisemncane kunalokhu engikukhona namhlanje. Ngakho ngizobonga uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi.